Okay uyena ingane gogo uyena ingane uyena umzukulu gogo wenzani wena la ngeke ungibuze ukuthi ngifunani la ukuhamba nengane yami ngeke ungibuze leyo wena ogcina wangibuza cha phela awukwazi ukubabuza ukuthi bafunani singagcina wangibuza leyo phela ngifela ngizoba ngumsindo kenza kanani la uyabazi abantu ngiyabazi ubaze laphi ngoba nangu lo wethu ingane yakhe le angisho iyona bafu hayi ngoba ngisho vele ingane yami leyo angeni mfana omncane okay kahle kahle kwenzakalani la okay manini sis awuchazi yabo mina yabo bhuti wami uba igama lakho mina usiyabonga kancane usiyabonga uNgcobo uMapholoba okay Mapholoba into engizokutshela yona manje ayikho mnandi ayizokwehla kahle njengamanje sihamba nogogo okuyena okhulisela ingane lengane kuthiwa ya siswa ithatha ngoJune or July kwakuJune yebo okay udaba lengane lumi kanjena ke ingane usisi wayishiya ubhuti wayithatha wayinikeza ugogo wakhe ingane lengane ugogo uyikhulise yayifika kuyena ine 2 weeks 2 to 3 weeks incane ugogo wakho lo ugogo wami bafo kodwa ngeke ukwazi lo ngibuza imibuzo nawe ngeke ukwazi lo yo ake kulungisekele nje ngeke ukwazi lo ngibuza imibuzo ake kulungisekele nje ngilungiphikisana nawe uncane phela ngeke ngilungiphikisana okay madoda yabona nibafishane kakhulu nibafishane yabo mina mfethu ngidila nama case a serious abantu abadala la njoba lento ngisebenza kahle kahle into yengane ebanga ingane ngisebenzi ngihlonipha ngoba ugogo ingane uyikhulisile ingane ithe isingaka njoba ingaka wayithatha usisi so ugogo unewari ukuthi ingane yakhe ngabe iyaphila yini le ayikhona ngoba useswathatha ingane wangabe satholakala efonini that is why sila samba nananga umuntu omdala okahlazo wena wazi yonke lento yebo labantu ngiyabazi ngimacela hlaleni phansi ukuze ngikwazi ukuthi ngichaze ngiyacela chaza sisi chaza mfethu sengiyashisela yabona nje mina sengiyashisela okay gogo ungamkeke ngicela uhlale la gogo wena ngakhontoyazi engayazi yini lo yazi engayazi ingane bekade ingekho ekhaya njengoba mina ngangikutshela ukuthi ingane isekhaya kubo isele nogogo ekhaya wena umthetho wakho isigebengu kahle kahle wena bafothula awuthula kancane ingane ibikubo kwakhe usipha ibihlala nogogo wakhe mina ngafika ingane kuJune ngacela ingane ukuthi izongivakashela ngase mina ingane ngiza nayo la wena njengoba sificakala sihleli nengane ingane kahle kahle ngoba umthetho mfethu akuyona yakho ingane eyakagumede ngicela ingane oza la mshanami hoza yabona lento enzela no mfethu mina angihlangane ngane bafotetela ingane bafolalela bafolalela tetela ingane tetela ingane bafo thula wena yakulokuthi ngithula ngoba yami lengane ugcinile yabo ingane yamazwe iyathula mifika gogona okay manini ake kukhuluma into eyodwa la ake kukhuluma into eyodwa gogo naba abantu nalo udaba esolificayo njengamanje nalo udaba esolificayo nangu uma wengane wayithatha ingane njengoba uchaza gogo kodwa manje sifica into kanje wafika ngoJune eyithatha ingane wathi usayivakashisa kuyena lo wathi uyakubo nengane wathi ingane yako malume bayo lo manje ingane ingasabuyi njengoba sesize siza kunika nje ukuthi hayi bwana isizini ima wonithanda lo mfana imake bhuti wami yabo thandana yini lo mfana okay bhuti ngicasilindeni ugogo achaze ngoba mina ngifuna wonke umuntu asizakale la ngifuna wonke umuntu asizakale kunokuba impempe la ngifuna wonke umuntu asizakale la yabo ngoba umuntu onifaka kule nkinga nangu okay gogo wayithatha ngoJune siyabona ingane ayibuyi kuze kube manje ubani lenyanga manje February ingane ayibuyi emafonini uyatholakala yini
Bingasangendlobo ifoni, bingasangeni. Ngisho koBhopopo Ukuthi bekwenzakalani nathi asazi. Manje sisishawula mhlawumbe ingane noma bafe endleleni noma kwenzekani asazi. Niyakwazi kubo kwakhe. Akazi asitshele ngekhaya lakhe. Akazi nje achaza into ecacile. Okay. Yo. Okay sis. Yini yakwenza wathi waphuca ugogo inga. Okay, ungangingaphenduli. Gogo ingane ifika ingakanani kuwena ngoba ngifuna abantu ba understand lapha. Ifika imancane bafuna nishiya la kancane. Ngithi uphume kube ngikhulu. No, sizoqeda wena lalela. Sizoqeda mase nisala niyakhuluma. Thula wena Yakho mina ngisafuna iside lakho. Isencane ngicabanga ukuthi idlana ko 3 weeks, 4 weeks kanjalo. Isencane. Kuncane. Isancela ibhodlela. Kwafanele ngihambe ngiyothenga ubisi manje. Ngemali ngabe ngithenga ngayo impuphu. Ingane gogo ilethwa uyena noma ifika nomfana nomzukulu wakho. Uyafika nomzukulu eyithathe kuyena. Eyithathe kuyena. Yafika nami ingane yami ekhaya enginika yona le. Ukunyanga wena usilokhuluma umuntu ungayangayicela ngoba ngiyabona ukuthi la iphila. Okay, uzongangikhombi wena uzongangikhombi wena. Okay, nizomhlonipha. Ngicela uhloniphe ugogo. Ngicela uhloniphe ugogo. Ngicela uhloniphe ugogo. Nizomhlonipha umuntu omdala. Ingane ibuka siphi ifundani kunini ingane? Ifundani ingane kunini? Kodwa nithi no baba nifuna ukuba madoda kusasa. la makhamera la wena ngafuna la makhamera. No, angithi sishilo CTV, Sinyoni TV sisiza abantu. Wena ngithi uhamba uhlala nabantu, uhamba uyathatha wena. Ngisho ungangena ku YouTube ubuke inhlelo zethu, uzoyibona into esikhona. Wena ushawe ngejazi. Ingane yakho ilalela ileyo wena. Yo, okay, yeke ingane zabantu. Wekumede. Sizokusiza kanjani kumede uthe nogogo asinisize kodwa manje wena usalaleli mina. Asilinde phela. Asilinde ugogo sachaza ukuthi ingane ugogo sachaza ukuthi ingane yafika ngikhuluma ngengane. Ukumede lo kwabe lo uyeke. Okay, senze njani ke bafu? Sithatha ingane esiphume sihamba ungachazela. Ke nithathe ingane yami, akekho uzophuma ningane yami. Inkinga uyakhuluma ufuna ukulalela. Akekho uzophuma ningane. Lalela egcineni. Lalela. Ngizobona. Uzobona. Okay, Kumede. Engakwazi ukusilinda eminyaka ngiyamdinga into engizoyikhuluma. Ngicabanga umkhipha. Uba ngishiya ingane yami la endlini khiphe ba. Ngishiya ingane yami la endlini. Ingane yami isala endlini. Nihambe nonke. Okay, ngingammisa ngaphandle. Ngenwe ngami ke mina la into engiyibona. Okay, wena thula ke wena. Wena nje thula wena. Ungakhulumi. Wena nje siphele isikhathi. Nisikhiphe eminyango nomuntu omdala nasimise eminyango. Sanihlonipha kodwa kade kungafanele ukuthi isikhizi ufuna ukukhishwa zingane. Ngicela nisikhulumele into eyi1. Then wena thula ayikho into ezoyikhuluma nje. La into kumele yenzeke nina phuma nonke phume nawe balandele. Alandele uphinde ubuye la. Angifuni uphinde ubuye la wena. Wena sala ke la ngifuna ukubona ukuthi indoda ngithi kade khuluma kakhulu ufuna ukukhuluma kakhulu sesizoba uthuna. Cha wena thula wena. Wena thula wena thula. Go. Uyashaya buka ingane ikhalisa. Ukhalisa ingane manje. Sala uyashaya ukhalisa ingane uyashaya. Hayibo wefethu hayibo. Yabona manje yabona ingane yakhala manje. Yabona manje ingane yakhala. Esaka kusasonye sama sakho yabo manje ngicela sikhulumeni ngicela sikhulumele into ade sizele bafeni ngicela sikhulumeni nishikade sizele ke sibuka nina nishayana sisi ngicela ukhulumele into ade nodwa sambe wekumele manje sambe ma wena ufuna isale awumele la eminyango awumele uphumela ngokusho ukhuluma kakhulu awumele la eminyango waza awumele la eminyango kanina emsaleleni la